So wena isikhalo sakho ukuthi unyusela umholo ngoba wenza imisebenzi emibili. Nkosi enkantolo. Nokuthi umsebenzi unciphe ukubhora kube nezinto ezokwenza ukuthi ungabhoreki uma usemsebenzini. Nkosi enkantolo. Mhlambe kungakujabulisa ukuthi ube nabantu ozosebenza nabo nje ubukhala ngokunuka komlomo nje ukwazi Nkosi enkantolo. No ufuna ukuthi abe ne-PA ezokwazi ukuthi ibe yi-PA ibe administrator ebese iba yi-office manager so that kuzoba lula ukuthi menginomuntu akufanele communicate naye ubambe ingcingo kanjalo abuyeze kuyena kuzobe kufona abane fonela abantu ngoba kuhlela idumbu nokuyenzeka malady uthola ukuthi umuntu uyafona uyacheck ukuthi isidumbu sakhe sikanjani abese esho yena lokuthi no sisusharp so into enjalo ziyadingakala yeah ngabe khona mhlawumbe okugcina ofisa ukusho before ngithathe isinqumo yebo Nkosi enkantolo unxumalo lo ngoba bengisho nje ukuthi ngamthatha eyilento eyiyo yabo manje uright ke manje uright muhle impela ingako sekwazi ungilethe ecourt into engishoyo mina uthi ngamqasha lo muntu ngasho ukuthi uzothinta lapha abena athinte nalapha yana ephinde eqhubeke enze umsebenzi wakhe ukuba isecurity bese funa abantu besifazane lapha yana ayisenziwa lo msebenzi ngithe awenze Bantu besifazana bakho wena. lalelake bese funa abantu abasifazane lapha akasawenza umsebenzi ongifuna ukuthi awenze ayikho contract yonke leyo nto nokuthi kumele kukhuphula imali angisunderstand ukuthi kanjani ngoba wena uthinta lapha nalapha ugadi ishayile kungabe kukhona okugcina ngifisa ukusho Bengicela ukuthi inkosi enkantolo ingizwisise mangisho kanje. Ngimkhonzile uBra Steve inkosi enkantolo. Isinqumo esingenza ukuthi ngimlethe la ukuthi ngoba ngiyamhlonipha wakhipha ikati eziko kithi ngoba ukube inkosi enkantolo ngimhlonipha uBra Steve elicala mina bengizolithatha ngilise enyangeni lingezi la bezoyibona ukuthi ufana nobani